Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akuqine ukushona umuntu oyedwa esiphihlini sengozi emonto encane okubeka ukuthi ishayisane nelolo emgwaqeni uHammersdale Main Road. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide media igama lami ngusibonga konke wakantando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Akuqine kumenela ukufa obehamba ngemonto encane ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi emgwaqeni uHammersdale Main Road. Lengozi enyante segazi okubeka ukuthi yenzeke phakathi kweloli nemonto encane emgwaqeni uHammersdale Road kugcine ngokushona owesilisa ongadalelanga igama nesibongo. Lo mlilo sokubeka ukuthi kudingakale ukuthi kusetshenziswe izindlawu ukuze abezosizo oluphuthumayo bekwazi ukumkhipha emontweni njengoba ubevaleleke ngaphakathi, kanti umshayeli weloli yena kubeka ukuthi usale elimele kanzima wabe esephuthunyiswa esibhedlela esiseduze. Abezosizo oluphuthumayo als paramedics bona abaphuthume endaweni yesigameko babe sebefika behlenga yena driver weloli njengoba ebilimale kanzima. Babe sebekhipha lo wemonto encane ovele washonela khona endaweni yesigameko, kwadinga ukuba khishwe ngezindlawu khona emontweni. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha eziguleni zokuxhumana ngalo lolu daba. uDumzane Mwelase uthe ngedlula khona manje konakele wabe esefaka ama-emoji akhalayo. uNomthandlovu ngubani uthe kwanzima kangaka Nkosi yami, ududuzeke umndeni wakhe Nkosi yami, umuntu ubonga eboyile. Umuntu edubula okwezegcoka amelisha uthe nabantu abanciphise ukuphuza utshwala bese bedriver izimoto, iyona nto ebangela izingozi ezingaka emgwaqeni ukudriver sebephuzile. Unokulunga Ziyanakhuza uthe kule festive season ngathi kusheshe kwaqala ingozi, abantu mabaqaphele Nkosi yami, baqaphele kakhulu uma beshayela, kubukeka kukubi kakhulu emgwaqeni kulezi insuku. Ubonga amabongela uthe ungathola ukuthi omunye ubevika lama pothole agcwele umgwaqo ungazi awavalwa ngani, wabesefaka ama-emoji etshengisa okukhulu ukudumala. Unganijoba uthe esinye sezizathu esasingenza ngisabe kwakuyithinta nje imonto. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuzwa ukubhalwa kwakho khona lapha kwi-comment section. Nathi njengezwide media sethi dudu emndenini ukuthi wadlula emhlabeni. Bafethu ke mina sengiphuma kanje ngithi ane ngibambe evidweni elandelayo.